ke manje makhona umuntu ofisayo uku-understand lento spirituality regarding the matter le ecala kasenzo ungamtheka yabo. And unfortunately mangikhuluma ngolidaba akakwazi ukusala ngaphandle uKelly Khumalo. Definitely akakwazi ukusala ngaphandle. Yini engekasali ngaphandle? Zuningi izathu. Esokuqala esokuthi wayethandana noSenzo. Esesibili ukuthi esokuthi uSenzo washonela kubo ezengaye. Esesithathu ukuthi baningane. Yabo? SS4 ukuthi umndeni kaSenzo ugcine ungaboni naye ngasolinye. So nje mawukhuluma ngento kaLokhuzana akakwazi ukusala ngaphandle, uthanda noma ungathandi. Mawufuna ukumshiya ngaphandle ongcono ungayithinti lento. Ingakho nase court kulolu hlobo lecala luliya. Because mina ngithi nje King Bhaka ngiyalibona lahlobo lecala. Kunezinto eziningi. Le yanto le izinto eziningi zakhona as a dap. Yabo indlela phela imoya nayo ekade izama ukumaka ngayo whatever you may call it yabo. So uma sibheka thina sibheka ukuthi imaphi lama spirits anamandla akwazi ukudidisa yonke le nto. So unfortunately ke kuma spirits anamandla ispirit sakhe uKelly Khumalo is involved ukuthi sibe namandla ukuthi le nto leya ihambe ngalendlela yena afisa ukuthi ihambe ngayo, not iqinise kumele lihambe ngayo. Ngazi noma ngiyangizwa yini yabo. So mangiyibuka lanto ukhumbule ngitheni ngithe mina ngicheme udede nabangapha kaSenzo Meyiwa yabo. So mangabe ngibuka lento mase ngifuna ukubheka manje le spirituality ke manje ukuthi ihlobo lini le spirituality esikwazi ukuprotector lento ize idelay kangaka. Hlobo lini le spirituality kune power engiyibonayo ke lapha. Ipower engiyibonayo lapha ipower yakhe uKelly Khumalo. Izwa ngikutshela iqiniso inamandla ke ibizwa ngokuthi inamandla. Ipower mayikwazi ukulwa imethe nje ikwazi futhi imethe nje ukudelay noma ingayiphi indlela inamandla ipower kaKelly Khumalo. Ibhadi lika Kelly Khumalo nepower yakhe abakwazi ukuxhumana kahle. Ilona bhadi ke lelo ke lakhe ke. Ilona bhadi ke lakhe ke lelo. So abakwazi uyabona mangathi uKelly Khumalo ipower yakhe baxhumana kahle. Ay ngabe ukuthi kakhulu lo yamntwana. Ngoba ipower yakhe idela yonke into mayisimlwela. Idela yonke into kodwa ibhadi abakwazi. Kufana nokuthi nawe ube namandla enganeni yakho. Ube nemali yokufuna ukuyifundisa noma ikuphi la ifuna ukufunda khona. Yokufuna ukuthi inherit ama business wakho. Ingane ivele idla ama drugs. Ingak understand ukuthi wena mzali yini lento enhle oyifisela yona. Ivele idla ama drugs ingane. It's because isidalo senganeni nesidalo sokumzali khona ungaxhumani kahle. Ungaxhumani kahle. Ingane isibe nabangana abarong ivele idla ama drugs ingane. Enye uyifundise baba ukhokha imali ezinkulu uthi uyafika kuthiwe ayiyanga eclassini mhlambe vet kuthiwa iattendanga ingane phathwe ikhanda umzali iyenzeka le nto. So nangapha ka spiritual ikhona le nto phakathi uKelly Khumalo iyamlwela. Khumbula ke ngathini mina from the start ngathi yes banga kungenzeka noma yini but into engimngayo ukuthi ayikho itrigger eyaphulwa uKelly Khumalo uyabona ukuthi ngibulala uSenzo. Ngaphinda ngathi mina as far as King Bhaka is concerned and as far as spiritual power is concerned ayikho imali eyakhishwa uKelly Khumalo wathi ahambe kuyothengwa abantu abazobulala uSenzo. It's an honest truth le ngishoyo. But inkinga lento zakamoya nezinto ze reality yabo azikwazi ukuxhumana kahle. Umthetho usebenza ngobufakazi. Ubufakazi noma into ekhona ithi uSenzo ufele kubo kaKelly. Senzo ufele kubo kaKelly. Ngokwakamoya uma umuntu ezofela kwami ipower yami nehluzi lami is involved ukuthi lo muntu ashone. Ingakho ubona abantu bevuka umbhejazana bese bezonda uKelly not necessarily ukuthi bamzondela ukuthi udubulile kodwa inkinga ibhadi lakhe libe khona usuke washonela kubo kaKelly. Ingakho noma umuntu kade ehamba nabangani bakhe bese eyashona kuyaye kubheka ukuthi ubehamba nobani.
umuntu bengabe ezophuma athi ngisaka mngani wami bese yashona uphume ethi uya kuphi wafika yini lapho uma eshona eselapho kulowo muzi bese kumele idlozi la lapho limuvikele for the fact ukuthi usenzo ngenzela even no Kelly nabantu abadefend oKelly Khumalo ukuthi abayi understand le yokuthi abantu why bekanje for the fact ukuthi usenze washonela igazi lakhe laphalala kubuka Kelly bengabe usuku buka Kelly noma uma ngingasuka mina manje ngiye kaMkhize once ngangena kaMkhize sekumele ngivikelwe yidlozi la kaMkhize uma ngingakhuleka umuntu ngaphandle ngeke athi nina bokhabazela nonzama cha uzothi nina bokhabazela siyakhuleka mase kuphuma nami nguNzama ngithi hawu ninjani kodwa ngeke ngisasho ukuthi hayi kodwa mina nguNzama nje shuthi njengoba ngisila sikhavwe idlozi la kaMkhize usenzo bengabe esekaKelly Khumalo ukhavwe idlozi la kaKelly Khumalo yini eyenze ukuthi idlozi la kaKelly Khumalo ligcine lihluleka ukumvikela usenzo kunoma yini eyenzekile ngaphakathi endlini into edale ukuthi lihluleke ilento engihlali ngisho leyo umsindo ngoba ngelinye ilanga kuzongabe usenzo kuzoba uwe lapha ekhaya wena unkosikazi wakho nenomsindo uthi uyaphuma nje indoda ngemoto uvela ushawa abantu esangweni uthi uzongena kwakho udutshula abantu esangweni because kunomsindo la ngaphakathi once kwaba nomsindo amongst abantu abawu2 ongalawuleki angiphathi umsindo mozo escalator uzogcina involve nama families thothi ifamily yakandoda isupport indoda yakamfazi nomfazi bese uyasuka wena ifamily yakho ingazwani nabantu bala wena uyakongena lapha bavilithi moya lapho awuthi sibambe ingane yabo ngoba abantu bakuba abasifuni leyo nto it is what it is bafethu so unfortunately bambala abantu abangayi understand kule level engichaza yona because ngizama ukunyuka ngespirituality because khona ngifuna ukuba balance abantu la yabo so since ke fele kubo kaKelly la ngamvikela idlozi la kaKelly usenzo sekumele lenzeni ke manje idlozi la kaKelly noma idlozi la kaKelly noma into kaKelly eyamandla akhe sekumele ivikele uKelly ke manje njengoba inamandla wokuvikela uKelly ukuthi igama lakhe lingagcina lidregeka and limvikela vikeleke lento isho ukuthini isho ukuthi ekuthiwa uKelly noSenzo babezwana kahle umndeni wakaSenzo nokaKelly wawuzwana kahle shuthi idlozi laKelly lalizokwazi ukumvikela uSenzo uma engaphakathi lana uma engaphakathi la bafethu lento I wish ukuthi ni understand ngokwakamoya manje because idinga abantu abazoyiqonda ngokwakamoya bese bejula bese beyathandaza futhi besiyanqotshwa yonke lento abangixolela abantu abazofila sengazi ukuthi mhlawumbe ngiattack abathile inhloso yami yona leyonto inhloso yami ukueducate abantu ngale simo because angifuna abantu mina abahlale bekwidark while ngikhona mina I can't keep you on a darkness while I'm still alive yabo so njengamanje ayikho ngizophinda futhi into eyenze kwenze kumonakalo loyo ingcabano ebithinta labantu abawu2 ingcabano eyagcina ithinta ama families then idlozi lalomntwana lagcina lingamvikeli lo mntwana kunoma yini eyenzeke ngaphakathi endlini nithi angizwa ngithini kwakungenzeka noma yini wayengahlatshwa isipikili usenzo lapha yana luvele libona unyawo angaphinda asinde uyabona wayengaxabana aphusha umuntu avela wephansi avela shone ngokuphushwa nje kuphela kwakungangeni igebengu kwakungangena umuntu angithi uyabonga ngiyazama ukugeneralize as much as I can but I can't deny the fact that mina spiritually ngiyabona kwenzekalani lapha yana kwakungajika umuntu la endlini angajika umuntu la endlini axabane naye mase ngena umuntu ngaphandle naye enenhloso zakhe kwangenzeka noma yini bafethu kule case le kodwa noma yini eyenzakalayo idlozi la kulomuzi ilona elimiyekelelayo ingakho noma eshona igazi lakhe liphalala la endlini igazi lakhe licleana la endlini and alibi liningi igazi ekusuke kunemimoya that is involved because imoya mayikushaya bese thatha igazi lakho izama ukukuthwebula ukuthi ungasuki la uhlale la khona izokwazi ukulawula sonke isimo yabo so inkinga la esifike yaba khona ikuphila ipower njenganami kuKing Phakathi ngine power and ipower yami mina ipower enkulu bizwa ngi level 7 so untombazane lo yanayi
ufola andabantu abanipower. Kade ngichecka even ilevel epower yakhe inkulu. Kodwa ipower yakhe eyokumsiza uma ebhekene nezimpi mayisiyamsiza emculweni ngoba ucula kahle. Power yakhe nje eyalokho ukuthi mawubhekene nempi sizoyilwa. Emculweni umculo wakho noma ubani othi uyakuvala emculweni ngeke azawini. Yabo? Until kube yithina esikiyekayo ngamaphutha akho. Ngamaphutha akho. So, ipower lo mntwana ke le enkulu isiyaqala manje. Imnikeze ama-warning amaningi. Siyaqala manje ifuna ukumduba ke. Mayifuna ukumduba kungenzeka noma yini kuyena. Kungavele kuthiwa ushaye umuntu ngempama ngaphandle kuthiwa seyoboshwa. Kungenzeka noma yini kuyena. Ipower seyifuna ukumduba. Imdubelani ipower? Angithi angifihli mina ngibeka iqiniso. Imdubelani ipower? Ipower idinwa ukuthi yona ithe mayifika uyazi ukuthi ipower yakhe engene ku music. Ukhona owesilisa ovelayo owayekade manager by that time. Yabona okunendlela ipower abayisebenza ngayo. Engena ku music. Umehluko nowesilisa wayewutsotsi kakhulu ngoba izinto eziningi wayefuna zenziwe uye kodwa egameni lalo. Angana mzongezwana lento. Khona umuntu wakho wesilisa uthola ukuthi wena uyamthanda yena ufuna ukuthi ube unkosikazi oqotho. Uzokwenza noma yini yokubopha wena kodwa ukuthi ube semshadweni naye. Unga understand wena ukuthi uboshwe makuthiwani kwenzekeni ushaqina. Umuntu enze some things ngawe kodwa wena unaware ukuthi kwenzakalani. Kwenzeka into efana naleyo ke. Lo waye manager yakhe abagcina be data futhi naye. Wenza something ngokwepower. Wangamtshela amaqiniso. Kodwa they did practice some ritual long time ago. So leyo nto yasikodwa ibizovika ibisiprotector. Ingakho kwathi noma sebexabana. Bathi babexabana kwaba ukuthi ilo wesilisa orong ibheda lapho ke ipower. Mawuzokwenza into ubopha omunye umuntu noma wenze omunye umuntu kanti wena uzobheda. Ipower kayichemi ishaya lo bhedile. Kwabheda lo wesilisa yamfaka emotweni ngiyayibona iaccident abakuyona. Ngaleso sikhathi kuyena ekade wrong attacker lo. Uma kuwena oattackayo uyashayeka. So ithema ikhula le power yalo ntombazana. The more ekhula yena nayo iyakhula. The more ekhula iyakhula. Abantu abazama ukulwa naye ivele igijima ibashaye. Mawulwa naloya igijima ibashaye. Ngiyakhumbula impela ukuthi nami there was some time la engakazi la esagegena ngembono naye ugeli lo. Yathi izongishaya kanti ngishaya mina ngiyayibona. Ngishaya ngiyayibona ngathi not today. Ngathi not today. Yathi thithi yeza ngathi not today. Ngangakabi uking. Ngangisahamba. Ngangisahamba uhambo lokuthi ngicine nguking. Ngathi not today. Nangampela yahluleka. Ongenani kwagcina kweyami power eyagcina iba namandla because kwagcina kukhulunywa ngami umhlaba wonke ngaleso sikhathi leso. Kodwa lokho akusho ukuthi angiyibonanga ipower yalo. Ngiyibonile futhi ngathi ha kanti that is why from lapho like ngaba away naye futhi sangethi we were close friends like nami ngaba away naye waba away into zakhe zaqhubeka nemzaqhubeka. Yabo shiya ukuthi mina ngaleso sikhathi ngase ngisize kanjani ngoba ngilekelela ipower yakhe ngaleso sikhathi. Akana ngizongizwa into echaza. Yabo ngoba nami nganginamandla ngasikhathi enginamandla ngihamba uhambo kukhona nami la ngisize khona ngilekelela ipower yakhe. Ingakho namanje mangikhuluma ngenza sure ukuthi ngikhuluma ngepower. La so iqala lapha inkinga manje. Iqala selini ipower ifuna uyididise. Ifuna iyazi ukuthi uzokwenzani. Uyabona bengabe unepower ethi lekhaya sifuna kurana ama business. Ungashintshi ngelinye ilanga usuthi wena usumthandasi. Kayenzi leyo nto. Mangabe lekhaya kurana ipower yokuthi kumele into zalekhaya like izihambe kahle ngale ndlela emsebenzini ufuna ukuba udirector ufuna ukuba imanager uba yini ipower isebenza ngalento le wena ogudi kuyona
Mawudokotela ipower ikusebenzela ukuthi mangabe sekufika ipatient isebenze ngendlela. Kusebenza kanjani ipower? Manje yena uyididisile ke ipower manje. Ithukuthela iyaveva nama ngazi ngizoyithini le. Yaveva ipower. Didise ngani? Ithi khona ipower bese yaphinda yena. Afuna ukuya kothwasa. Afuna ukuya kugobela thizini. Ipower yakhe ingaphezulu kwalogobela asuke imhamba. Bafethu nawo lapha ekhaya ungibukayo. Kuyenzeka ukuthi idlozi uhamba nalo angibe ngedlozi kuwena ngathi power. Kuyenzeka idlozi uhamba nalo libe likhulu mase nibanga ukuthi understandani. Uma uzolithatha idlozi uliyise kumuntu thizeni uthi uyolukhuphula kukhushulwana into evele phezulu edlula even lo. Ingakho abantu abaningi begcine bexabana nogobela babo because idlozi ahamba nalo alifuni ulithathe kancane uhamba ulifaka uhamba ulihloma uhamba ulikhipha uhamba ulishutheka alifuni liyonto. So nala izinga lepower kagele kumele ngabe unedamu ngokomthetho kodwa ngoba akaxhumani nayo yakanali idamu kodwa ibuye ifuna idamu iwafuna amanzi mayisifuna idamu angavuka ngisho nango 12 ebusuku ihambi edamini and mayisifikile kuyena lento engiyisho uyayazi mayisifikile kuyena kudabuka konke lemhlanje azafune ngazi ukuthi like angabhodla noma ungamshaya noma ungamenzani la mayisifikile baba even abangani bakhe ehleni nabo la suke khona bayabona ukuthi hayike sekwenzeke enye into uyashita ngisho ebusweni ungabuye nabuyabuyele futhi isuke isifikile ikhombisana ukuthi inkulu ikhona isuke izama ukuletha isuke izama iletha umyalelo kodwa ngawuthola umyalelo mayisimbamba kabuhlungu. So njengamanje ithukuthela iyaveva and naye la yakhona nabangani bakhe nobani bazoyi understand noma inini beke wathi uzama ukuyothwasa kuvele kushintsha yonke into yakhe ibheke phansi. Noma inini beke wathi uzama ukukamba uhambo lokuthi uzama ukukhuphula le power ngendlela yokuinvolve omunye umuntu kuvele kubhede zonke izinto. So njengamanje into esiyenzekile uhambo wathi iyakhushulwa ipower kwathiwa usezoba umelaphi inyanga. It's a very bad move. Niyawubuka live wami la nikhona. It's a very bad move. Izinto zizoba upside down. Ipower yakhe ithukuthele kakhulu. Ithi siba kakhulu kangaka. Ungasithatha uyoshutheka lapha ya elokishini. Uzothi khona umuntu okumele asikhuphule yonke leminyaka sikuluwela. Awubona ubukhulu bethu ithukuthele kakhulu. Sorry to share this la kanje. Ukuthi abantu kumina they comes first. Sorry to share this like this. Ithukuthele kakhulu. Ngiyaqala ukubona ipower ithukuthele kakhulu. Njengoba ithukuthele ipower imnika izinsuku as less than 60 days. As less than 60 days. Ukuthi alungise. Uma engalungisi ithi zizokhala. Kodwa noma sezikhala uyothi belibona iphutha ikhona indlela eyoyisebenzisa ukudila na ukumprotecta futhi ngoba hayo ngesiqhamba manje inkulu yona. Inkulu yona. So ekuba kuya ngokwami ngabe bafethu abantu abaningi mabebhekene nezinkinga abaphahlayo bayaphahla ngo12 bacela ukuthi akufike noma yiphupho ngcono. Bayazi abantu abanoma khanda oil ukuthi senze njani because mina okwami mangidena umuntu oqala into engenza ngamakhanda oil ukuthi umuntu ngimxhumanise nedlozi lakhe bakwazi ukukhuluma bobabili. Yonke ebalekile ukwazi ukukhuluma nedlozi la. Ungatatazeli ngo12 kufika maphu yabona beke lafika iphupho isilawuliwe leni uxhumana nedlozi lakho makufika iphupho ngeke likumislead kodwa mawuzoya kumuntu uzothi uya kumuntu kanti wena umkhulu kunalomuntu yakuyena. Bafowethu lapho nikhona emakhaya I wish ukuthi you can all listen attentively
uzothi uyangumuntu kanti idlozi ohamba nalo likhulu. Umehluko i-communication. Ayikho into ebaluleke njenge communication only if you are spiritually uplifted. Uyabona nje mina mase ngiqhamuka la ngizosho ukuthi kuzoba nje. Ngizosho it's because ngisuke sengithole i-assurance from i-power. I-assurance from Godwin. Uyabona nje ngathi ngisho lento engihlale ngizisho. Ukunqoba koRamaphosa, ukunqoba kobani le engiyenze recently, le yokwazi ukuthi kusinde untando. Mina ngokwami mangiye esigodlweni, ngangithi esigodlweni mangingena khona kuzothiwa kumina, hayi sizomsiza umfana. Hamba umfana, mhlambe umtshope kanje kanje, umtshope kanje kanje, khona mhlambe igazi lamahlule lizophuma. Noma liyenzeka leyo nto leyo, mhlawumbe uzokutoiletha liphumi lona. Ngangilindele lokho mangingena esigodlweni. Mangifika khona kwathi i-level yalento isidinga sipike uNkulunkulu wasesibhedlela. And leyo nto angithi uyayizwa leyo nto. Uma ngizoyisho ukuthi sekumele kupikwe uNkulunkulu wasesibhedlela, mangithi uNkulunkulu ngiqonda ukuthi uNkulunkulu wakhona uyena ozothola umuntu ozokwazi ukwenza umsebenzi ube successful. Kodwa mina njengoking kumele ngiyibone leyo nto. Ngoba sengiyibonile sekumele ngiyisho. Uma ngiyisho angithi ngiyazi ukuthi ayikho ezingeni labantu abanormal. Angithi ngisuke ngazi mina ukuthi abaningi bazophika abaningi bathi ingakho phela kukhona into ethi ngathini mina. Bathini bona kunjani makunje. Angithi kuyaziwa ukuthi ayikho kwi level yaba abantu. Ngizothi mangisho baningi abazoyiphika, abayiphikeli ukuthi bayayiphika, bayiphikeli ukuthi ayikho kwi level lokuthi bayi understand. Ingangithi lento angichazi le yecala lika Senzo ukuthi even yena ugel nabaka Khumalo lapha, for the fact ukuthi uSenzo washona ngaphakathi ngamabomu abayi admit leyonto ukuthi for the fact ukuthi uSenzo washonela ekhaya, isho ukuthi ikhona into iyayi wrong ngaphakathi ekhaya ngaleso sikhathi, ukuze kukwazi ukuthi even abantu la bekhona emakhaya bangasho ukuthi siyadayiswa lapha ya. Because mina ngingibone sekuthukwa abantu la, uma abantu beveza ulaka labo ngithi akufanele bathukwa abantu babeveza ulaka labo, because lento the fact remain ukuthi umuntu mayefelele ebukhosini efike ephila kungcono nje umuntu makuthiwa mhlawumbe ufike egula umndeni wakhe uthi sesizame sahluleka uthi ungena nje kuthiwa usevele washona, mhlawumbe kungcono lokho because basuke sebezabe bahluleka vele uyagula. Kodwa lozo ngene ephila paka imoto yakhe kuthi uvele washona, hayi ngeke, angeke kufanele kanjani. So khona enye into yabo manje nake ugel lo niyosho ukuthi ngasho njengamanje uyadayiseka. Njengoba edayiseka uma engayilungisi within 60 days, after that abantu bazothuka kuzokwenzeka into engajwayelekile. Ngenzeka noma yini, angaboshwa amaphoyisa, angaginqika nemoto, angahlaselwa abantu, kungenzeka ngoba manje uNkulunkulu wakhe noma idlozi lakhe liphatheke kabi ukuthi kade sikukhombisa ukuthi wena sikhona siyalwa. Why uhamba usihloma ngoba into oyifunayo umculo wakho nenkampani yakho nabasebenzi bakho uthi abaye phambili. Yabona, bese siyakuvikela empini ezilwa nawo uzaziyo nongazazi. Because honestly ayikho lento ukuthi wathi Senzo ufike ekhaya woza sihlangane ekhaya, emva kalokho wathi wozani inkabe nizombulala uzobe esekhaya, nawe nje usile ekhanda. Uyayibona iDW lonto baba. Ngeke ulethe umuntu kini mawufuna ukumshaya, ngeke leyo nto leyo. Ayikho lonto leyo. Wayengalinde ephuma estadium into engekho leyo. Kodwa for the fact ukuthi lokhu uSenzo wafika kanti kunomsindo amongst the families kwangena ngaphakathi, then from lapho idlozi lalo fana nomuntu axabane nezitha zakhe bese ebona ingane waphela impi yepower ifana nempi yakho nesithandwa sakho, nikwazi ukuxolelana nina
kodwa ipower mayingaxolile lento enisuke nithi niyayenza isisebenzi kuvele kube nezinkinga more isingaxolelana because niyayiconfuse ipower nifunayo. Kufana noma ingane yomuntu oyisitha sakho nixabene bese uyayibona ingane yakhe awuyifisele kuhle awuyifisele nakuba ungeke uzuyibulale phela usemhlabeni unonembeza kodwa nje uma uzonda ubabuwayo noma wayo uzonda uzuzona ngishiya ingane zalapho futhi nazo azithule emlomeni ziyisa ziphepeze zithukane nazo kube nje kufana nalento la zabaculi uma uBig Zulu engazwani noCasper Nyovest automatically ayikho into azoyithanda ehlangene noCasper Nyovest uCasper Nyovest ayikho into azoyithanda ehlangene noBig Zulu ngaba abalandeli baBig Zulu umndeni kaBig Zulu ayikho into ozoyithanda ehlangene nalomuntu ongazwani naye yikho uma kungazi ukuthi ikhonto eyithandayo ehlangene naloya muntu uyamsebe mhlawumbe lesekuzoqhamuka udadewabo waloya mhlawumbe udadewabo kaCasper Nyovest kube ngathi uyazwana noBig Zulu. It's either uBig Zulu usebenzisa udadewabo kaCasper Nyovest ukudila noCasper noma uCasper usebenzisa udadewabo ukuthi akashaye sengathi uzwana noBig Zulu ukuze afeze inhloso zakhe. That is how it is. Ngenze isibonelo nje ngamabumu ngalabo bantu lapho.